umuntu ongayifuni nje ngithi nje ivimba abathakathi futhi nje ivimba igebengu leli elethe izinto ebusuku mabafuna ukubamba bathumela abantu ebusuku bazobeka into bethi bese bethi ushaya imbolethe leyo nto yabona That's why abantu abaningi bathi baphupha ubushembe bafakelwa imoya lapha kulo. Into eyenza umuntu ahlukanisele uNkulunkulu omntanje ivangeli lodwa. Hayi ngekhanda, hayi ngokufuya inwele, hayi ngokuba nentshebe. Yenza ngiphinde ngisho ngithi isonto lamaNazaretha isonto likaSathane. Hayi ngale ncwadi le. Why ngizothi isonto likaSathane ukuthi lo baba lo wayengumKristu. Greetings bafowethu, ngiyabingelela la ekhaya. Welcome ku Gifted Media. You know I'm always booming with a boom content. Bafowethu igama nguGift Mabunda. Niyazi ukuthi la ekhaya sihlala siniphathele indaba ezimnandi. But before ngiyacela bafowethu to appreciate you for support enisinika yona. We are almost on 10,000 subscribers. I believe through your support we are going to reach it very soon. So keep on supporting us, keep on sharing, keep on commenting, keep on engaging with our channel. We really appreciate you guys. We really appreciate you. And as well, if you have any information that you like to pass, like Kaya, don't forget to touch me on WhatsApp. And also, bafowethu siyacela, if ukhona ongasilekelela ngakho, si Gifted Media, please bafowethu will appreciate that privilege so that we keep on bringing the good news for you. You know, for us to sit here, it requires a lot of finances. So bafethu ngiyacela bafethu, whenever you can support us. And also we are asking if you have anything. We want to reach to people. We want to reach to many, not by words only, but even practical, even with works. We really want to reach people. So please, engasilekelela ngakho ngiyacela bafethu, just touch me if you have anything that you like us to help and also to sponsor Gifted Media. But anyway, I would like also to read some few comments from previous episode. As is Tolile, like Kaya last time, besino baba Umbatha. Ututu Dlamini, uti baba Umbatha, thumbs up. Lihle iqiniso ngoba siyakheka kumnandi ukuhlala kuJehova. Akekho omunye esingaya kuye ngaphandle kwakhe. Siyacela baba Umbatha uye nakumanye ama podcast uyokwandisa ivangeli elihle kangaka. Gift, siyabonga nawe mntanami ukusilethela ubaba Umbatha uDudu Dlamini lo. Thank you so much sis Dudu Dlamini for your just lovely comment. And also the other episode that the other comment uSimon Khoza athi qiniso lophila phakade naphakade ake sizwe sivume ukuphenduka ithuba lisekhona. Siyabonga mkhulu ukumela iqiniso lika Kristu phakathi kulezi zizwe esiphambene nezwi likaNkulunkulu. Loyo uSimon Khoza. Siyabonga bafowethu. There are many comments that I can read here. I have more than 400 comments that being commented. To read all, it can end up the whole episode. But to all who comment, we really appreciate my comments. And I'm receiving calls up and down. People, they are complimenting this week. We really appreciate. But nevertheless, you know, ngenza isiqiniseko ukuthi enimfunayo enimthandayo ngiyenza sure ukuthi ngiyabuya sizohlala naye phansi. Welcome ubaba Umthiya. Kunjani se? Hayi ngiyaphila mfowethu ngezwa wena. Hayi impilo isesekhona. Amen. Ngibingelela abalaleli bonke. Nabantu abangithandayo. Ngiyababingelela nalabo abacasukayo nje mabengibona. Nabo ngiyababingelela egameni leNkosi uJesu. Ngiyabathanda ngothando lukaNkulunkulu. Yes. Because ukhona abakuthandayo impela uyabona nama comments ba-commenta kahle ukuthi siyambonga ubaba Umbatha. Yeah. Bese kuba nalaba vele thuka inhlamba nje. Omunye ubona ukuthi nawe ungayumlanda la hlala khona. Ungamangala ukuthi yiyo lengane bengithuka le. So bakhona abakuthandayo baba Umbatha. Iqiniso. Bakhona bathi iqiniso
male hambe. Yes, for kulo muntu maybe othi uyaqala ukubukela le episode angathi ungubani noma usushintsha igama Bambatha. No, angashintshi ngubaba Umbatha. Ekhaya kithi kusemntubatuba ngiyashumayela la eGoli namaphethelo lonke iGoli futhi la eGoli kuphela endaweni zonke nje ngihamba ko Eastern Cape, East London, ko Lesotho, ko Mozambique, everywhere. Oh, you are traveler yonke indawo. Everywhere. Umsebenzi wabaphostoli ukuhamba yonke indawo beshumayela. Umsebenzi wami lokungazalwa ngaze ngiqashwe. Ngisebenza lo msebenzi uNkulunkulu wangithuma wona. Ngoba ngiqoka amasuthu nje ngaqokiswa lo msebenzi. Akho umuntu engimqolayo kodwa. Oh, akekho umuntu ongathi ngasiphendula imali. Bayakunikelela abazalwane nje. uNkulunkulu uvela letha imali ngendlela yakhe. Thina umuntu nje oqala nokumbona ukhona nje omunye khona la ku podcast ovela wangifakela 10,000. Hayibo. 10,000 wathi Bambatha. Ekubone kuyo le Podcast wafaka 10,000 wathi ngiyaqala ukuziqinisela njengale. Ngakho wafaka 10,000. Wow. Baba abantu. Sure. Akumazi ukuthi ngiyambheka isibongo sakhe ngathi akusiyo South African. Kodwa bekhuluma nje impela esho khona ukuthi cha uyaqala ukuzwa iqiniso liqondwa nje. Sure. Ovela othi uhlatha nge10,000 nje. Ngale ngathi u10 rand ngabona amaqanda amaningi. Ngabona u10,000 impela. Ngihamba ngoyibheka imali ingenile impela ku account. Iphakathi eCapitec. Now uthumbuza ukuthi ungubani azange ngaphendule. Ngithi ngingena kulokho uzakaphendula. Kusho ukuthi indoda nje yafunda yahamba. Usizakele la khona ujabulile ubonga iqiniso olukhulumayo. Kabi wathi ufuna nokuzongibona ngoba uyaqala ukuze umuntu omele iqiniso wathi akaqala ukulalela imali okuzawa ama podcast ama podcast wami nentshumayelo zami nje ayilandela kakhulu uthi angihambise ivangeli. Sure. Siyabona ukuthi uNkulunkulu uyayisupporta lento. Akudinga ukuthi uthengise ivaselina, uthengise amafutha, uthengise amanzi. No. Umuntu uNkulunkulu uyazithintela umuntu wakhe nje. Esikhuluma ngemali la thina. Sikhuluma nje sikhuluma kodwa umuntu akusiyena yedwa abaningi nje abantu abangipha imali. Sure. Lelo khosi. Bathi abangibhadali babonga iqiniso uNkulunkulu uthi angiqhubeke ngilikhuluma. Sure. Akudinga ukuthi uzositshela ukuthi hayi skip esokuyimalini. Hayi. Futhi yangusebenzi lokho nhlobo. Ngeke ungizwe noma ngishumayela ngikhuluma ngemali ngikhuluma ngoJesu mina. Because kulamalanga yonke into ingemali kulamalanga. Kanti ke uJesu ukuinvite uzoshumayela kuyimalini mfundisi? Angikhokhisi ngisho isent. Abefundisi bebenza imali kangaka. Cha mina ngikhokha isent akekho nje ongathi ngake ngamcharge imali since ngaqala. Angikhuluma umuntu ekhuluma ngemali angikhulumi lutho ngemali. Ngikhuluma ngokuthi ngoshumayela nini kanjani. Umuntu mafuna ngipha imali akangepha ngathi uyangikhokhela. Ngoba phela manje ngikhokhela manje kusho ukuthi angisenamvutho ezulwini. Awusana lutho. iBhayibheli isho njalo. So uthini ngalothi na umfonela akutshela ukuthi ioffice noma iadmin noma ireception ifirm yakhe la kusela nje company yakhe leyo noma ngayibiza ukuthi umfundisi noma ubani once wa charge abantu kanti kusho ukuthini ukuthi uya full time preacher. Ngoba uma umuntu ekubizwe kunika ekulethe ekwifield yakhe yosebenza lokho uNkulunkulu akubizele kona. So angikwazi ukuthi ngivimbe ivangeli. uPaula uthi akazange abize lutho efuna ukuthi ivangeli lingathiyo noma wayenelungelo lokubiza imali kodwa azange ayibize imali kubazalwane. Wayenza ukuthi abantu bangathi ivangeli lithiyeke ivangeli ngenxa yemali. Sure. Ngoba namhlanje umuntu ephethe indaba ezimnandi kodwa ngoba sejika wenza ibusiness ngokushumayela uvela uthi uyamthinta nje athi unayo imali engaka khuluma neoffice. Kukhuluma neoffice. Kukhuluma neoffice. A rich but ayisihogweni. Definitely. Kuhle ukuthi umfundisi abe nalo ioffice noma iadmin noma ireception. Ioffice li right indawo yokusebenzela. Kodwa uma lizosebenza indaba yokuthi liqola abantu seku wrong. Ioffice angicabanga ukuthi ioffice ngaba khona into wrong. Office akwena ukuzihlela nje ukuthi uwenza into zakho kahle zokusebenza. Sure. But uma sewuzoqasha abantu ngoba uthemba ukuthi uzobhadalisa abantu emsebenzini kaNkulunkulu hayi usosesihogweni phakathi. Ungena phakathi nale office. Phakathi neoffice lakho. Because
Because manje kuyadura uku-invite indoda izosho manje umuntu uthi yabona nje mina ngafonela indoda noma ukuthi idume kanjani angitshela ngikhulume nayo ne-office angisangenda la ngiyaphinda angidingi uyapha ofisini ngoba ufuna yena ufuna yena sengikhuluma nomuntu ongabizwanga ngibizwe njengaye ngoba nami ubiziwe nami ngibiziwe kuthiwa hayi khuluma ne-PA phela khuluma ne-PA mina noma kuthiwa mkhulu kanjani unamadoda amaningi angasawafoneli because mawukhuluma lathi afonele sibanibani i-office lakhe ubanjwa yini ukukhuluma ifoni yasinda yini kuye no talk to my PA kangwa ngabantu bakaNkulunkulu mina nje ngeke ayikho into engidinga emntwini kahle kahle ayikho into engidinga ivangeli livela kuJesu neBhayibheli likimi so uma ngithi ngizokumema ngisuke ngenzela any favor not that konke ngifuna kuye wathi ngifunani kuye angifuni lutho emntwini ngishumayela nje ivangeli kwaphela noma ukuthi office lekubuza ukuthi ibudget ime kanjani hayi uzongibuza ibudget ukukhulunywa imali esuka kubo 3000 kuyaphezulu la mina nginayo imali 10000 nebandla likaNkulunkulu ngeke ngilifuna imali yokubhadala abantu akho mshumayelo okufuneka ahambe ebhadalisa abantu imali lo muntu kushuthi akabizwanga uThixo ifamily usekhampanini yakhe sure yabona once wafuna ukubhadalisa nje hayi usekhampanini lo umuntu onekhampani yakhe la kulona ibandla likaJesu mfundisi before siyakude singaze silahlekelwe itopic abalali bethu baze bakholwa ukuthi labantu bekhuluma ngani kanti namhlanje last sisaba nenkulumo enkulu kabi la ekhaya siphethe amadoda wakashembe ya bakupha negift ngayibona impela igift bakunikeza after ishoot lapha yabathi mkhulu siyabonga bakunika igift enhle kakhulu nayi igift abakupha yona emnandi ekhuluma yabona incwadi le kuya ngale ncwadi ngabe kwabona laba abasasinabo la ababa yona lento ngoba abamkhola uJesu kodwa bayakholwa kuIsaiah Shembe ungasho ukuthi ngoba uyayibona nayi le ncwadi inesithombe somuntu ongasekho lo esithi uIsaiah Shembe isithombe sakhe musilesi isithombe sakhe leso akasekho uIsaiah Shembe mkhulu akasekho so usho ukuthi mkhulu ayihlukanga nale ndaba ukuthi singabafundi sithatha izikipa sivaka bobuso bethu sithi anointing kuyafana into efanayo phela nasi isithombe mkhulu sila silengile isithombe basibona babukeli bethu but ngiyasijabulela mina ngoba siwumlando yes kumuntu ozobheka khona manje akekho umuntu ongaphika lento engizoyikhuluma la ngizoyithatha la kule ncwadi namhlanje bazobona kangcono ukuthi sithethe khona la kule ncwadi ngifuna siyifunde le ncwadi le kaIsaiah Shembe la kaBaba Isaiah Shembe isihlabelelo nemithandazo yamaNazaretha lalela mfowethu uyabona nje le ncwadi le yenza ngiphinde ngisho ngithi isonto lamaNazaretha isonto likaSathane hayi ngale ncwadi le why ngizothi isonto likaSathane ukuthi lo baba lo wayengumKristu lo umzalwane ubhaphathisiwe nokubhaphathizwa uyabona baba kwakumshumayeli weqiniso ekushumayela ivangeli likaKristu sure bo amadlozi wayengahambisani nawo 2 wayekholwa kuNkulunkulu wayengeyena uNkulunkulu njengalona namhlanje kuthiwa unyazi kuthiwa uNkulunkulu kuthiwa ngempela akazibizanga uNkulunkulu kodwa abona ngemisebenzi yabo ngemisebenzi yakhe kuthiwa babona ukuthi bembiza ngoNkulunkulu iBhayibheli lithi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami uyena ufuna kabakhuza sure abantu abambiza ngoNkulunkulu bamxabanisa noThixo lo uyasho ke lo ngomlomo wakhe uyasho ngomlomo khona ivideo engeke ngayibona la athi ngoNkulunkulu bese qhamuka lo ulokhuza lona ubani osekhona manje lo umpanza athi akekho umuntu oNkulunkulu la ephakameni baphikisana indirect uyabona lona ngivele ngabona kahle naye kodwa umbazi uyayifanela nabo ngoba lapho bazile ukuthi bayifanela bayifanela ngendlela engicheke ngayo ngoba naye phela ukholelwa kubaba uIsaiah Shembe lona abathi umqambi wendlela lobekholelwa kuye ekholelwa ekuphakameni uze nabathi ekuphakameni ukuthula kube naye yabekholelwa kuye nje ayena kahambi nje ngaye one yena uyakholelwa ukuthi kukhona uNkulunkulu ezulwini uyakholelwa ndodaneni yakhe uJesu ibizwa ngegama la incwadi kule ncwadi ukholelwa kuJesu Kristu uthi uyinkosi hayi umprofeti uthi uJesu uyinkosi yamakhosi kusho uShembe lo ngizoyifunda la uyibuke nawe ikuphi ku page bani ake sibuke u73 athi ngibheke u73 yes 73 isikabelelo samaNazaretha yabo angiphethe iBhayibheli lami ngiphethe yabo iyabachitha kwayona iyabachitha kwayona ayivumi nabo le ncwadi ayivumi ayibavumi inhlobo yabalahle ehlathini 73 ya yeah
kula lokhoza awu ino 1 2 3 4 Okay, it is card zokufiphala ufuna ubukele lezi la phezulu phezulu okay 73 lapho hayi lapha phansi oh not lapha phansi yeah isihlabelo 73 phezulu oh inama page ayi2 obayibiza ngale number le phezulu okay ithi 73 yeah ithi ngiyakholwa kuyise onamandla onke ubani uyise isihloko leso ubani uyise uJehova okay ushembe umqambo wendlela ukholelwa kuNkulunkulu uJehova igaba lakhe lo nami engikholwa uye yes yeah unumber 1 ngiyakholwa kuyise onamandla onke kumdali wezulu nomhlaba ubaba ushembe umqali waleli bandla lamaNazaretha ifounder the really founder ukholwa kuNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba besithi nakumoya oyingcwele hayi ukuthi ungumoya ongcwele akayena umoya ongcwele oh kusho lencwadi umbhedo lo bathi umoya ongcwele yena uthi ukholwa nakumoya ongcwele kholwa kuNkulunkulu uJehova nakumoya ongcwele akayena umoya ongcwele oh naye ukholelwa kumoya oyingcwele hayi ukuthi ungumoya ongcwele babheda labantu abathi ushembe omana babheda bewile kahle unyazi bani laba lento yonekala ngesikhathi kufa lo baba lo akazange akholwe inkolo yecult yelokhuza yama Nazaretha la akhonza amadlozi lawa azenza uNkulunkulu lona ngisho ukuthandazela abantu wayebathandazela ngegama lika Jesu hawu ebaphilisa ngegama lika Jesu wayengakazi aphilisa abantu ngegama lakhe akaze kwenziwe lokho lapha eNazaretha iyaqala lento iqala kulaba bakhona namhlanje inkosi balanga eDodge Stratton kuthiwa sekuyena mphathi abanye babizwa ngonyazi abanye babizwa ngani abanye babizwa ngani akaze eNazaretha amaNazaretha nalo incwadi yabhalwa Isaiah Jembe kholelwa kumoya oyingcwele yakhona kumoya oyingcwele yakholelwa kuye akayena umoya oyingcwele ukholelwa kumoya oyingcwele izwani maNazaretha ubaba uIsaiah Shembe umqambi wendlela ukholelwa kuNkulunkulu lo nami engikholwa uye futhi ukholelwa nakumoya oyingcwele lo nami engikholelwa kuye akayena umoya oyingcwele naye ukholelwa kuye umoya ongcwele manje amadimoni lawa ayibiza ngomoya ongcwele bese kuthiwa uNkulunkulu sure angazi noma uverse 2 libhala ukuthi 2 nakuyo iramente eyingcwele iramente le uqedile leyo qala yokuqala ngiqedile ukholwa kubani ukubonela kumoya ongcwele nakuyo iramente eyingcwele iramente engcwele yamaNazaretha lokho asikuyeke into nje naye yakhona bese heya nala into zakhona ke lezo za amahamente ukuthi iramente engcwele ngazi ukuthi uyithatha phi leyo nto nobudlelwane babangcwele baseNazaretha sikuyeke konke lokho kusho ukuthi udodi lokho into ezinganamsebenzi zonke lezo qhubeka 3 idwala elihle lamaNazaretha owazikhethela lona uJehova ngokulithanda kwakhe ngithanda ukuthi nje uyamazi uJehova kayena uJehova lona namhlanje uNkulunkulu lo khona namhlanje ngaphandle kampani ubaza uyakholwa na ukuthi uJesu kodwa naye akamkholi uJesu inkosi uthi umprofeti uthi useze wahloba ngabo kathathu lobu Nazaretha phambi kwamazulu onke unyaka umunye ngigeze ngehisopi yasezulwini ngikhanye ngokukhanya ebusweni bakho sekasho ukuthini manje hayi into zakhona athi ngibona ukuthi nemakheni la kahlahlo uverse 1 engimthanda kakhulu la lathi ukholelwa khona kumoya ongcwele ku2 emuva dlehluza la emuva ku2 uhlabelo 2 uhlabelo uyifunde yonke lencwadi ngifundile lencwadi ngifunde kakhulu kabi ngifuna ukwazi ukuthi bakuthatha phi lokho nokukhonza amadlozi nje mangahamba uye kugoogle uzozwa ukuthi inkolo yamanje yaqala ngolokhuza ngo1911 yaqala inkolo yamaNazaretha iqalwa uye umqalo ubaba uShembe uIsaiah Shembe ayikho yonke lento le ayaqala ngathi angakhonza amadlozi ukholwa kuNkulunkulu umzwile athi ukholwa kumoya ongcwele uyasho ukuthi ukholelwa kuye umoya ongcwele yabona uthi uyena lo uthu ilona isilandelo sebandla uNkulunkulu onamandla onke
yise wabo bonke abamkhonzayo. awuthi ngibone iyo le ufuna ukubuka kahle ukuthi ufanele kube nothula La phezulu. uwando U1 uya phambili 2 oh asibone la ubani lo u12 lo. akusise ukuthi buye emuva ikuphi kanti masiko manje asikwenye indawo la Kwenye indawo la. ithi ivulwe yimi Okay, ivule. mina umuntu oyifundile Ngoba uyifunde kahle. sengiyibonile ukuthi njani Awuyifunde kahle. Babukeli bethu sisekhona la ekhaya sifunda incwadi yesihlabelelo siceda ukuyireviewer manje siyayireviewer incwadi yesihlabelelo. Umkhulu uhambile wayenza iresearch ngale gift abamuphe yona. Baba kunenye incwadi la ithi izwi lika Jehova. Izwi lika Jehova phase 1 le sizoyifunda nayo. hayi lo ngangifuna ukuyifunda le yayikaphuzela nje into nje Hayi. ebhalwe editile bayi-editile kaMpanza Oh le akusiyona kaShebe. hayi kaMpanza Oh le yakababa uMpanza. yakaba uMpanza le Oh. angifuni ke nokuyifunda ke le Bampanza ilobe kakuphendula ku video. ya ku video Ekuphendula wena. Oh incwadi yakhe le. incwadi yakhe le. Uyi-author uyabhala nokubhala musi. bathi ibhalwe lapha ko Pine Town kuphi West Pine Town eDurban lapha benze I'm sure uyifundanga iphela yinde le incwadi. ngifundile kodwa nje hayi ayikho into interested ngayo kule ncwadi le Usho ukuthi ilahlekile kakhulu le ncwadi. abakhuluma ucompare uJesu no Shembe naye Shembe uthi umprofeti njoba naye umprofeti uJesu naye seka umprofeti noShebe ungumprofeti. awulalele mfowethu I agree ukuthi uJesu ngesikhathi efika la waba umprofeti wabizwa njengomprofeti Yes, bonke yes. bebekhuluma ngaye babengamazi bathi umprofeti Umprofeti. uJesu useyabuza ngelinye ilanga Uthi ngingubani? ubuza abafundi bakhe nabantu ababemlandela Okay? incwadini ka chapter 16 incwadi ka Matthew uthi abantu verse 13 uthi abantu bathi ngingubani mina ndodana womuntu mabe ngibiza uthi ke baphendula bathi abanye bathi uJohn umbhaphatisi uEliya basho lokho abakushoyo wayesebuza athi nina ke nithi ngingubani bonke lababheda nina ke nithi ngingubani wasephendula uPetro verse 16 uthi wena unguKristu ukhuluma into ayengakazi khulunywe na uJesu angaze abayitshela uPeter uyambulelwa. uyambulela uthi ke wena uKristu indodana kaNkuluNkulu ophilayo Sure. maribona oshembe laba bathi uJesu uyilokhuza umprofeti kodwa iBhayibheli lithi uKristu indodana kaNkuluNkulu leli gama elithi Kristu isho ogcotshiweyo futhi ungogcotshiweyo kaNkuluNkulu wena indodana kaNkuluNkulu egcotshiweyo indodana kaNkuluNkulu ophilayo uJesu uyarevela ukuthi wakhe ibandla lamphezu kwedwala amasanghayijeza ayo lahlula usho ngoba embonile uJesu uyindodana kaNkuluNkulu weManazaretha akayena umprofeti 2 uJesu uyindodana kaNkuluNkulu uyinkosi yomhlaba wonke hayi amaJuda weManazaretha incwadi kaMateyu 28 chapter 28 uverse 16 uthi mayiqhamuka after evuke ekufeni mayivuka uthi iqhamuka kubafundi bakhe leyantaba leya yaseGalilea ikhulume ngayo mayiqhamuka neGalilea mayiqhamuka uza kubafundi ithi wasondela kubo wakhuluma wathi ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni usethi ngalokho ngithi hambani nenze izizwe zonke hayi abelungu yona ithi uJesu wabelungu izizwe hambani nenze zonke abelungu kanti uJesu ngesikhathi engakahlatshwa wathi uma abafundi bakhe wathi abaye emvini zakwa-Israyeli kuphela because wayengakanikezwa igunya wahamba wathesa lapho ukuthi abashumayele la kulaba bakwa-Israyeli kuphela uma esevuka abafileyo uthi ke nenze izizwe zonke abafundi bami Sure. hayi amaNazaretha njengoba besho ngabakaMpanza bethi uJesu baba amaNazaretha bakhulu iNazaretha indawo la uJesu azalwa khona umNaziri kuhlukene indawo iNazaretha nomNaziri bona nithi bathi bangamanaziri. uyabona ke angifuni ukuyikhuluma leyo ngoba mase ngikhuluma indaba ende kabi indaba yomNaziri uyambona ubani Samson ye uSamson kwathiwa kuba umNaziri wasesiswini sikanina wasesiswini ingaphuza kwathiwa akaphuzi ekhanda akaphuzi okungcolileyo umNaziri loyo bona bazali bahamba odakwa utshwala bahamba bofunga kwaShebe sebeba ngamaNaziri into eyenza umuntu abe umNaziri today uphenduka amukela uJesu then lo muntu uba ngcwele ubumnaziri kushiwo umuntu ozikhethele ohlukaniselwe uNkulunkulu into eyenza umuntu ahlukaniselwe uNkulunkulu namhlanje ivangeli lodwa
hayi ngekhanda, hayi ngokufuya inwele, hayi ngokuba nentshebe. Tsheba ayisebenzi these days. uJesu uthunyelwe lokho to change abantu ababulewe yisono. Uma umuntu engafuni, ake ngikhulume nawe, uma umuntu engafuni ukwamukela uJesu ezoyibiza ngeNazaretha, ufuna ukwenza izono lezokugana abafazi abawu1000, bese becabanga ukuthi mkhulu kuthiwa nesithembu sivumelekile kumanaziri kulamanaziri bakhona, bathi bamanaziri but badla yonke inhlobo yezono. Mina mkhulu ngibone enye ivideo omunye umfundisi eshumayela ethi abomama babavumela izintombi zabo ukuthi ziyothatha abomama mabakhulume nabo baba ukuthi phela bathathe ezinye ingane zalapha ezilungele ezihloniphayo zizoba isithembe endlini. Uzubona ushumayela udoti wento engekho ndawo, ayikho ndawo. Yebo, ku-Old Testament isithembu sasingenankinga. Kwi-Old Testament abantu abaphika uJesu, abaphika ukuzalwa kabusha, to be born again, sizalwe lesonweni, wonke umuntu ugcwele isono. Noma amanaziri angabiza ngamanaziri izoni lezi uma zingahlanzwanga negazi lika Jesu, hayi likashembe, hayi likashembe. Shembe naye ukwaleda ushembe phela umndeni wakashembe uqhamuka kwaKhumalo. Uyabona, ngenze research enzima kabi, uqhamuka umndeni kwaKhumalo, womntungwa labo baqhamuka emantungweni. Manje babantu bala emhlabeni, hayi from heaven. Bafana nombatha nje, exactly njengombatha nanomunye umgcotsho kaNkulunkulu ushembe angafana naye, but manje udukile ngoba ukhonza abaphansi, wenza yonke into, ulahleka ke lokho. Yabo, ulahlekisa abantu abaningi, enabantu abalwi ngoba ingakho ngibaxola abantu abangithukayo. Abangithuki ngoba bengizonda ukuthi abazi ukuthi ingakanani secret ekudlalwe ngabo. Yebo bayaphila mabegula, benza yonke into, kodwa kusho lokho ukuthi bayizolweni. Isono esikhulu ukungazi, kodwa uthi uyazi. Ubuke lento, ubaba uNyazi lezulu, uNyazi, hayi uNyazi mani, ubaba no ubaba umsunguli umqalo wendlela ulokuza ushembe lo Isaya inyanga wayengezwani nazo, ayifune kubashembe inyanga, ayifune straight lo muntu. Wangafuna inyanga kwashembe, wangasekwe namhlanje ulwelwa zinyanga. O 3 second ulwela zinyanga omkhana. Enkulu wayichaza nayo baningi inyanga ezilwayo phela, ziyalwa inyanga. Zilwa ngoba lapha accommodated ngoba ushembe lo khona uhambisana namadlozi. But le ncwadi le iyawala amadlozi mayifunda, ayivumelana namadlozi. Khonza uNkulunkulu yedwa ngokwakwashembe, ushembe wangempela khonza uNkulunkulu yedwa. Awufunde lesibabelo lesi uzwa uthi wala uyila kufanele u34 uthune ufuna lapha qala ufunde lephezulu. Ngathi ingoma ngazi kuthiwa chorus, ingoma le ingoma zikaShembe angazi bayicula kanjani mabeyicula. Ngisize Nkosi yami leli hubo uqalela yiyo la ibhalethi ngisize Nkosi yami. Yes, kusho uShembe, kusho Isaya uthi ngisize Nkosi yami, akayona inkosi yena, naye ubiza enye inkosi. Uthi Nkosi yami ngoba yena akayona inkosi, uthi Nkosi yami. Yazi ngaze ngamthanda uIsaya bo. Nami ingakho ngivele ngamthanda, noma ke mhlambe khona into eyithile engayichitha kuye, kodwa ngeke ngikwazi ukuyichitha, ngimfanele abantu bedukile lapha. Naye waye umuntu unawo amaphutha wakhe. Encwadini yakhe ukhona phakathi okuthiwa umprofeti. uIsaya umprofeti, hayi lento le yecult le oyibonayo ikhona lapha okuthiwa kusekuphakameni lapha olukuza khona le cult le yonyazi, icult le yanto le. Sure. Leli hubo labe lahlatshelelwa inceku kaNkuluNkulu. Hayi bomkhulu. Ushembe uyinceku kaNkuluNkulu. Uyibiza ngenceku. Kusho yena ahlatshelwe inceku kaNkuluNkulu yena. Ngoba uyinceku umfowenu lo. Umfowethu loya. Hayi uthi uNkulunkulu. Loyana nje akazi abe uNkulunkulu, akazange mayi uMaNazaretha ethanda ngempela. Usho yena musla. Uthi ngiyinceku kaNkuluNkulu. Akathi nguNkulunkulu. Futhi ihealing ke ngempela, ukuphiliswa kwabantu kwangempela kwakukule ndoda. Wayengayibheki ishosha lo baba. Besiphila ishosha yonke inhlobo yomuntu besukuma lapha. Ngiyakhumbula ngapha ngithi usiqala ukuyizwa le ndaba, khona umfana ngeke ngimbize la owayengakwazi ukuhamba. Wathathwa izwa lapho wahamba. Kanti mkhulu ngesikhathi uphila wena le ndoda iphila kancane, kusesikhathini kancane mangizalwa mina wayesaphila. Ngathi wayesaphila ku 40 mara ngathi uphikiswa abantu abazalwa manje nje. Baphika nje into abangayazi. Wena ngesikhathi ephila bo usaphila. Ukhona indoda yayiswa lapha ehlale bakuthiwa ehlale
emadodeni yayilapha ngakithi angifuni ukuyisho manje ukuthi ubani kodwa leyo ndoda yaya lapha yabuya ihamba ngenyawo zayo le ndoda le uShembe wayengayena uNkulunkulu wayebiza ngenceku kaNkulunkulu wayeshumayela njengathi besishumayela leli hubo lahlatshelelwa inceku kaNkulunkulu uShembe ngo1913 January mhla eqala ukukhwela entabeni yaseNhlangakazi eqala wahlabelela ihuba leli hayibo eqala inceku kaNkulunkulu ngibamba legama uShembe akayena uNkulunkulu unceku kaNkulunkulu laba bayibiza ngoNkulunkulu amadoda aphakeme nje ane pride azenza uNkulunkulu uShembe wayengamthole ephila njengaloya ebungwe ngabantu wayengakwenzi lokho hayi mkhulu ngitshela yazi lencwadi inamandla abayifundini bona ngiyayibuza umbuzo ukuthi labantu abangithukayo abayifundini lencwadi ngoba nginikwe yibo mina wabe wahlabelela eyedwa yezwa walihlabelela izinsuku ezifo elinde uNkulunkulu elinde ubani uNkulunkulu bona bathi lo uNkulunkulu kanjani phela uNkulunkulu wamxosha umuntu ezulwini wayibiza uNkulunkulu ogama lakhe kuthiwa uSathane uLucifer waxosha ingelozi yakhe enkulu wayiqamba yaqanjwa igama ukuthi uSathane igama uSathane lisho umphikisi so mina mangibona lo oyibiza ngoNkulunkulu ngivele ngibona uSathane wesibili emhlabeni uNkulunkulu angabaxola bonke abantu kodwa hayi abantu abane pride uNkulunkulu umuntu ene pride ngeke uNkulunkulu ngichubeke ngifunde ngisize Nkosi yami ngoluthando lobumntwana olungafiyo hayibo uyabona umntwana olungafiyo lalela kufunda kuqhubeka ukuthi uJesu umbiza ngalo umbiza ngumsindisi ongafiyo athi amen amen Nkosi yami uyamuzwa Ngincede Nkosi yami. Ngincede ekufeni Nkosi yami. Yamuzwa. Ngisize izizwe zonke ngaloluthando lobuntwana olungafiyo. Uthando lobuntwana olungafiyo. Lalela uthi usize hayi ukuthi inkolo yamaNazaretha inkolo yaseKZN ngokomthetho. Wayeshumayela izizwe zonke uthi ngaloluthando okamsiza amnike loluthando izizwe zonke ngisize izizwe zonke ngisize uthi ngisize mina ukuze ngisize izizwe zonke ngaloluthando olungafika qhubeka sure athi namabandla asezulwini ngoJesu owumkhululi ongafiyo uJesu umkhulu onjani ongafiyo kusho yona isikebele lencwadi manje uthini umpanza abantu bazothi yena manje uJesu umprofeti ukuthathaphi lo umphathi wakhe kusho bona amaNazaretha bathi no Jesu wafa bazobuza ukuthi wafa nini uyabona wafa umkhulu uJesu ongumkhulu ongafiyo ubaba uNazaretha uthi ongafiyo manje bathini laba ngifuna ukungithuka bangithukelana bangithuka ngoba ngidukile angangifuni incwadi yabo akulona iBhayibheli leli incwadi ebhalwe yibona Isabelelo samaNazaretha sabhalwa uye lo baba edition ubaba umqambo isabelelo banesinye isabelelo mebesinye lesi edisha yona leya kodwa yiso zona ngilesithi lena ithi sihlabelelo lena ithi yamahubo ngoba ilanguage yanamhlanje kodwa amagama ilawa akhulunywa uye umqalo wendlela ubaba uShembe uthi uJesu umkhululi ongafiyo kusho yena athi ngisize bathini mina naye udinga ukusizwa ngizangavuka ngahlala ngezinqa ngathi ngiyaphupha mhlawumbe ngifunda le ngathi ngiyaphupha labantu belwa nami kangaka hayi ngisonda naye ihlobo zami zithi mina ngikhuluma kabi ngoShembe yazi mkhulu bengithi uyaceka cha ngikhuluma iqiniso nje phela abafunde le incwadi yabo bangangithuki abayincwadini lencwadi iyadayiswa abahamba ithenge banayo mkhulu isikabelelo banaso abaqondise ubaba lo unyazi lo lwabo abaqonda uyasogweni ngempela akujiki phakathi esogweni nabantu belilandela ama1000 babelika kusibo bonke abathi inkosi abayongena embusweni wezulu wangikhumbuza umbuso kaSolomoni yabona uSolomon umeke ethatha abesifazana abaningi mkhulu kuthiwa kwenzakalani kuthiwa bamdukisa hayibo waphambana noThixo ngenxa abafazi abaningi bona banandaba bona babutha phela umfazi oyedwa nje mkhulu oyedwa nje umfazi ushintsha umqondo umfazi nje uvela umbone njengomfazi emhlabeni hayi oyedwa umfazi uyambona uRamaphosa uhlula abantu abaningi kangakanani kodwa uRamaphosa uguqulwa umfazi ingqondo hayi uqhuma manje uRamaphosa umfazi kanandaba isilo samabandla umhlokombane umfazi ngeke amthathe noma kanjani wakhuluma umfazi siyehlala phansi silo
yazi ngoba umfazi unamandla. yazi na ukhuluma indaba yomfazi Oh. ngiyacabanga kuyimanje angikashadi maybe ungibukele i-future wife yami lapha ekamereni maybe ngibukele Yeah. sengiyazibuza ukuthi nginokubona ngithi ungathola ubaba ekwatile endlini Hey, ekwatile ethukuthele thintini afika umama athi nakho ukudla lapha ngenyawo phela lokhu kuphela ukuthukuthela konke indoda ishaya amadoda lapha ngaphansi baphoqoza nangesibhamu. ngisho emsebenzini iyakhulunyiswa indoda kuthiwa yiboss emsebenzini Mfazi, kodwa uma ufika endlini uthola ukuthi ayiyona ephethe umobi yaclean umfazi uhleli phansi ubukela iTV ushaya 4 mfazi akadlali. hayibo Mfazi akadlali. uma usulanda 4 yabafazi ubona ke sokusiyoyo sokugcina ke esikhonza bonke uNkulunkulu. yazi abantu hayibo 4 abafazi kodwa bathi isintu mabekhuluma ngaleyo nto bathi isintu. kodwa yethu inkinga nje oyi-1 ngiyavuma ukuthi esintwini sakithi kwaZulu amadoda wonke ayigana abafazi ngabaningi, Yes. kodwa kusho ukuthi uNkulunkulu uyakuprova lokho, akuprova uNkulunkulu bakwenza kubehlulile abaningi mawubheka abesithembu. Akekho umuntu waba nesithembu saba successful. sure Ingakubona leso ukuthi ithando lesithembu kunebuxakaxaka. Kuhlawuliwa yibhama ziyakhala ngapha nangapha. Uzama ukutshengisa abantu abasesithembile baphila yiphi impilo. Everyone. bese kuthiwa hambani yolanda abafazi ngezwe indoda ishumayela impela iserious ibingahleki ibingajoki ithi abomama nawe thatha oyi-1 lapha ekuphakameni Yebo bakithi. utshela ubaba ukuthi ngiyibonile ingane kabani iyazihlonipho kusho Lamadoda ashumayela khona. kusho lamadoda ashumayela and eshumayela ebandleni efake nale impahla khona Mina ngifuna ukuba challenge baye kukulwa. I challenge them ukuthi beze la. Ugifted media bazokhuluma ukuthi bathini ngalencwadi. Baye ukungithuka. Bezotshela umhlaba according to iBhayibheli nalencwadi. Ngoba uShembe lo umqalo wendlela kuthiwa ulokhuza uIsaya. Waqala leli bandla uyambona ukuthi wayezila ukudla ethanda hamba ugugule ukuthi about the Church of Nazareth uzombona lo baba lo ethandaza engaqokile ingubo ezithile egqoke njengomuntu nje hayibo uyabona le impahla ezimhlophe lezi akazifaki naye angazi angiyibonanga kodwa yena nje begqoke so nje wayigqoka so uyabona ukuthi hayi indoda le indoda impela nje indoda uyayikholwa uJesu ikholwa uNkulunkulu ithi uJesu umkhululo ongafiyo ifike kusho yona ithi umkhululo ongafiyo mara ubantu uvesi bani lo besifunda 2 besifunda 2 yes uvesi bani boku verse 2 besifunda uverse 2 lapha enkakele khona ufunde futhi la ukuthi namabandla ezulwini ngoJesu umkhululi ongafiyo uJesu ungumkhululo onjani ongafiyo yes ungumkhululo ongafiyo uJesu kusho isihlabelelo sithi ungumkhululo ku5 khona lapha ya ku5 ku5 ya ufuna ku5 lapha engidwabe khona okay ubone isihlabelelo 5 inamandla musi lencwadi lencwadi inamandla le nina abathanda ukuphila ya iyo le ya ithi nina abathanda ukuphila emhlabeni kaJesu khumbulani emhlambini kabani emhlambini kaJesu kusho isihlabelelo 5 hayi kwenye indawo kusho isihlabelelo sakwaShembe emhlambini kaJesu hayi umbiza kanjani makumlungu laba bathi umlungu uJesu sure ene bakhohlisa abantu baningi abantu abakhonza kulela bandla abathuka uJesu bathi umlungu yes bathi uShembe umqalisi wendlela uyena ifounder yebandla lamaNazaretha wathi uJesu umkhululo ongafiyo uJesu uyini kanje la ithi nina abathanda ukuphila emhlambini kaJesu khumbulani ingcindezi yendlela eyangasekhaya ukhuluma ngezulu ke lapha indlela ngibona ubhale neverse yes ubhale neverse balapha wena wobhala uverse ya uverse ya uJohn 10 verse 27 yes ngifuna ukufundela leli verse olubhalile la ya elani le verse mkhulu ngicompare lento ayishoyo nesevesi neshoyo into ekhona eversini lo muntu ushumayela izwi iBhayibheli verse 27 verse 27 yeah awutsimbeke uverse 27 uJohn izivu zami ziyalizwa izwi lami nami ngiyazazi ziyangilandela kusho uJesu yeah
ngizinika ukuphila okuphakade izimvu zami. azisoze zabhubha naphakade. Uverse 10 uthini? Uverse number 10 siye ku number 10. Yeah. Yes. Ngiqinisile ngithi kini ongangeni ngesango. Uverse 9. Uverse 9. Ufuna lethi ngingumela usomuhle uverse bani? 11. Okay. 11 awuqhubeka. 11. Yeah, uverse 11. Ngingumalusi omuhle. Umalusi omuhle odela ukuphila kwakhe ngenxa yezimo. Khona ke emunye ngumze ukuthi umalusi naye. Hayi bo. Kodwa ungakudeli ukuphila kwakhe uyobaleka mangabe kuthiwa nje abana zakahlaselwa angabaleka washiya umpanzi. Yes. Usebizwa ngomelusi igama lakhe. Kusho uRev umpanzi ungumelusi. Naye uthi correct error ufaka amanye ama errors. Hayi ucorrect error correct error eManazareth but ufaka ama errors naye. Phakathi. Waye ibiza ngomelusi. Eish. Igama mhlambe ngasichazela kangcono. 2 why ethi uJesu umprofeti. Kwabezwa sila bekhuluma ukuthi uJesu umprofeti. Bathi bona ngabamba le bathi awumamukela uJesu. Babhedwe yazi abakhohle bakhuluma neBhayibheli mina ngiyiBhayibheli baba hayi bathi abamamukeli ngamane ngathula ngoba ngaba bonke abaduka ngikwedlula kodwa bedukile ke ngithi nje uJesu uyamukela iBhayibheli chapter 10 incwadi yabaseRoma ngifuna ukuyifunda ifunde baba ngifuna ukuyifunda chapter 10 verse 9 incwadi yabaseRoma yeah chapter 10 verse 9 chapter 10 ukuthi uJesu uya kanjani kuJesu verse 9 ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga ngomlomo uyakuvuma kube ngukusindiswa umuntu mawufuna ukuba usindisiwe ukholwa ngenhliziyo uvume ngomlomo kube ukusindiswa awuqhubeke ngiqhubeke ngiye ku 10 verse ngokuba umbhalo uthi lowo okholwayo akaya kujabhiswa ngokuba akukho mahluko phakathi komJuda nomGreki ungayikholwa nje lokhu yena uyinkosi yabo bonke abacebele bonke abakhuleka kuye uJesu ke loyo uJesu uverse lokhu uthi abakhuleka egameni lenkosi bawusindiswa yes manje la ngifuna uqhubeke uze ukuthi uthini lapho uJesu uthi ngokuba bonke bayakhuleka egameni bonke abayakukhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa abayakhuleka egameni lenkosi engibani enguJesu yebo hayi kushembe i-wrong leyo nto leyo error leyo noshembe akazange akholwa abantu ade bakholwe kuye wayebathandaza ngegama lika Jesu wayekhuluma ngoJehova uNkulunkulu wayekholwa kumoya oyingcwele akayena umoya oyingcwele ushembe makuthi umoya oyingcwele ushembe i-error leyo kweduka ufaka abantu ehlathini elimnyama abantu ababaleke kule yanto ihlathi le yanto kaShembe usho ukuthi ihlathi impela nje ihlathi uyabona uShembe lo esikhuluma ngaye ungcono kabe 100% better than bona bakhonza ngisho ithixo abantu bakaShembe amadlozi ibona abagcina idlozi kwedlula bonke abantu ingakho inyanga eziningi zimela kanjika kuShembe ngoba uvumelana namadlozi ayashunyayelwa lapha ebandleni kodwa uIsaya wawachitha nezangoma wayichitha nabo bonke abantu abangahambi wayeme ngeevangeli njengelethu Isaya Shembe mina ngihlushwa yilokho nje ukuthi la maNazaretha athi ayakholwa athi uJehova ungene entweni emngcoleni onjengaloko abakwenzayo iBhayibheli lichaza ngokusebala ukuthi lithi bonke abakhonza amadlozi bafuna ukubulawa nokubulawa umuntu okhonza amadlozi ngokweTestament abakulo bona ngoba bafunda kweTestament elidala yes so bahambe bejampa nje abakwazi bathi iBhayibheli labelungu bathi bakhukuba nalo bafunda lona bathi le Bhayibheli lesa nabelungu uzokhona la izumhlaba kodwa isabatha lela balikhonzayo libhalwe eBhayibhelini alikho incwadi yesiZulu noma yakwaShembe ekhuluma ngesabatha ngaphandle ukuthi ngoba bathi umoya ingcwele unguShembe so wafika ngelanga ezalwa ngalo uShembe umhlolo bathi wazalwa angathi bathi 1865 khona lapho sebathi ke umoya ingcwele naye yes kodwa lona akazange ngasho phela bakuthatha phi lapha maybe lesihlabelelo ucabanga ukuthi yiso ngempela lesihlabelelo lesi sisifunda ngabe kuyiso sabo bavezele baphumisa sona basibone nasi sino Isaya nangu babu Isaya uShembe inceke kaNkuluNkulu umprofeti kaThixo nangu azange ayikhulume lento abayikhulumayo
Imbudambuda Uyakhuluma iqiniso lo baba. bakhuluma imbudane labantu. Naye bekacela ukusizwa inkosi. Ecela ukusizwa inkosi bona bathi uyinkosi uyinkosi. Wayethi uJesu inkosi ungumkhulu longafiyo. Kusho lo baba. So baba sithini uma isizwe sethu masisinje? Asinqanda abantu uyabona mfowethu ngibhale into engakanani. Incwadi engibhalile futhi ngibhale ezinye ngashiya ezinye iningi. Wonke Oh zikhona la esihlabelelweni. nazi la ehlabelelweni lezi ncwadi lezi. Sifunde yipi futhi? Noma ufunda u30. U30 okay. Chapter 30. Sinabo chapter lesihlabelelo lesi. Hey beyibhala le ndoda ibhalile impela nje Ibhalile into ephilayo. Into ephilayo. Lo muntu akaze edukisa abantu lo. Uthi ngiyanimema bafowethu. Ngiyanimema bafowethu nani bodade bethu. Wozani namhlanje nangu umphumuzi. Ngiyanimema nani bobaba, phangisani nisukume. Ngiyanimema nani abakhatheleyo yimithwalo yezivu. Ufunda incwadi ka chapter 11 incwadi kaMateyu chapter 11 verse ka 28. Uyothi uzaneni kimi nanikhathele kusho uJesu. Ninisindwayo ngoniphumuza. Lo ufunda leyo ncwadi khuluma ngaleyo ncwadi la kule ncwadi. Umema abantu. Ubamemela kuJesu. Bona bamfuna uJesu bathi umlungu. Kahle hlushe bakekho wrong. Akekho wrong lo yashembe lo. Wrong ubuqhamuke nalama nalaqeba lobukhosi bakwa ngoba into efike ibe wrong ube icult uma kufa mina bese kuba umusa undodana wami othatha isihlalo sokushumayela. Hayi. Iqala ukuba icult akuselokhu ubizwa kaNkulunkulu. Kanti kwenza kanjani lina uzali uNkulunkulu uzala uNkulunkulu? uNkulunkulu uzala uNkulunkulu lapha kwaShembe. Hayi. Baze balwe phela balwa ngoba kunjengasebukhosini bakwaseKZN nje wabelwa bebanga ubukhosi. Nalesonto labo linjalo. Uma umuntu ezobekwa kuliwa kuqhuma ibhamu laphana. Sure. Babizana ngamaphekula ngayonke indlela into yakhona ingenwa amaphoyisa. Ngoba bathathe inkolo yasezulwini bayenza eyomndeni wakwaShembe. Oh. Yabona. So iyahambelana nje kuyalandelana. Omunye amaNazaretha alandela umpanza. Esibonga ukuthi impanza. Kuyaqala. Ubungakayenza research ngayo ubaba umpanza. Angayenzi kodwa nje umpanza just a person from khona la kwaZulu Natal eKZN. Uyabona. So maybe ubaba umpanza angasichazela kangcono ubaba umpanza. Angachaza vele nangachaza kangcono. Nethi ke bahlushwa nabo itheology. Nabo bayayifunda itheology. Phela into abebeyichaza la itheology le. Hayibo. Le ukuthi ekhuluma ngeNazaretha bakhuluma ngani babechaza itheology not yona le theology efundwa ababishop nama archbishop. Iyo ke itheology le babeyichaza ngokuthi ngamaNazaretha uNaziri bethi uJesu wayengumNazaretha. Ayikho iBhayibheli abangalifunda lisho njalo. Kodwa ngaphandle baye bogugula abafunda itheology bayibambe. Itheology nje kuphela. Usho ukuthi itheology mkhulu yonke le Lesa sikhuluma ngayo itheology. Mina ngithi theology ifundwa abazalwane yibo kuphela abafunda futhi bona itheology. bayifunde ngempela labantu itheology. Ngeke bathinte ku theology laba bantu. Ubona ngisho ubona ngalaba babekhuluma umlambo lokhu bekhuluma ukuthi laba bafundisiwe itheology. Baqeqeshwa neBhayibheli bahamba bo researcher nje exactly njengamandiya laba amalaba baka Muhammad. Ama-Muslim azokuchazela iBhayibheli bakuchazele ngisisahluko ukuthi labhalwa ngamphunyaka. Akekho umuntu owazi leyo nto ngaphandle kufunde kakhulu itheology. Yabona. Phela nawe Muslim ayalazi iBhayibheli. Too much. Noma bathi naye uAllah naye uNkulunkulu wazi. Igama okhoza ke ukuthi Allah isiHebheru. Kusho ukuthi Jehova. Jehova. Lathini bathi Jehova Allah. Oh abalahlekanga musa. Hayi bafunda nje kwesikufundayo. Kodwa ke nje inkinga yabo ke nabo wazedukele exactly njengalokho esikhulumayo. Hayibo. Bona abanye abadukiwe lama Muslim. Baduku kwedlula ke futhi bona. Cult into zama cult lezi ya. Kulalabo abathi kwaHadeba ngazi mawukwangena khona ushintsha isibongo ube umHebheru. Hayibo khona lapha kaHadeba. Uzobathi uAbraham umuntu omnyama manje ambheka umuntu wakhona eSouth Africa sebizwa Abraham sebizwa bani ushintsha isibongo. Hayibo kuyashintshwa yonke into nawo lapha. Hawu vele ungasabi uHadeba wakabeza waKadebe lapha. uHadebe lokushini kodwa kwenkolo yabo
bashintsha izibongo. Abakade imaphi laba abagcoka ikipa izikade bisibongo. Hayi laba abanye hayi labo sikhohlwe yibo laba base Universal labo. Ilaka Hadebe is from Universal. Hadebe labo uyakhona ubuye Universal. Wo ubuye kuyimbasa lena kuthiwa ini konje le bathi ngizokhumbula khona manje. Basibiza ngamasosha abantu bakho. Hayi laba inkolo yama Universal nje laba bakhonza bephethe umkhonto. Hayi babupha nentambo la qhambe ngelilanga bathi boqabula intambo. Hayibo nawo kusho ukuthi badukile ngempela. Banqamla amakhezo awu. Into ayifanayo nezangoma nje lezi. Sure. Because kuthiwa kunalabo abathi abalifundi iBhayibheli kuthiwa haya silifundi thina iBhayibheli leza nabelungu uyayibona thina sihlonipha aboNkulunkulu abadala bathi abadala bathi amadlozi bathi abadala uma bechaza kahle bathi hayi thina sinabadala kuba nje efike nabantu bakhonza umdali bambiza ngomdali bathi umdali wezulu nomhlaba basho uJehova kodwa ngeke ukhonze uJehova ulahle uJesu. That's into enzima ngazi bayibiza ngemizaro or miserable ingqondo yabo ngale nto le. You can't ulahle uJesu uthatha uJehova. Akwenzeki ukuthi ulahle uJesu. Uthanda mina uzona indodana yami. Hayibo. Ayikho lonto le. Uzomthanda kanjani umuntu uJesu icebo likaNkuluNkulu lokuya kuye uNkulunkulu. You can't go to God. uNkulunkulu angithi uyi-consuming fire. Uma ibona umuntu onesono uyambhubhisa. Sure. Kodwa ngoJesu maqhamuka kuJesu phambi kaJehova uNkulunkulu intuthu kaNkulunkulu iyathoba. Ngoba uJesu wanikela impilo yakhe ukuthi intuthu uma ebheka umuntu through Jesus ukuba nalento ekuthiwa igrace uNkulunkulu ehlelwe ulaka abe nomusa ngoba ubona umuntu onezono eza ngoJesu. Sure. Ukuxolela kulapho nje. Uhawukelwa njengegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Kusho ukuthi ngaphandle kukaJesu cha. Angeke akukuhawukelwa. Phela uNkulunkulu ngabayizela emhlabeni wazothenga abantu. Kodwa kwakuzokwenzeka idisaster mayithi uzothenga abantu kuvele kubhubha umhlaba ngoba he is a consuming fire. Umlilo oqothulayo uJehova. So akathuma indodana yakhe ithatha inyama yomuntu. Ifela abantu ibalande. Wena uyichitha ilahle kudeni. Uma isoshembo lokhuza onyazi akukho cala elidlule leqala lubizo likanyana bonke labo oBuddha uma isebona ukuthi ibona bokulandela akekho umuntu ofuna landela umuntu iBhayibheli liqala ekusiza umuntu othemba abantu angivumi iBhayibheli mkhulu uthi uJesu uyabuya exactly kunabathi sekebuyile hayi angithi kuningi baba khona abafundi iBhayibheli bazabasangane angithi khona into eziwushintsho ofuna ibonakala uma uJesu ebuyile manje uma kusekhona abantu abahamba ngenyama kanje kuthi uJesu ubuyile khona sebathi ubuyile uJesu ngeke ngibezwe bayihemela nje bahema nje bahema bagcwala umhlaba ukufunda uzusangane ufunda iBhayibheli usangane khona bekufundeni bathi uJesu ubuyile akazi noma ama12 apostoli oma ukuphi khona bona laba abaKristu amaKristu abanye bayibiza ngebandla likaKristu mawuthi uhamba nabo indlela mawuthi uJesu uyabuya bathi hayi mhlambe kungenze kodwa uJesu wabuya so kuthi akabuyi uJesu bafunda incwadi ekhuluma ukuthi indodana yomuntu izofika bese makulokho sekufike lokho uJesu ufikile bakithi badidwa iBhayibheli yes iBhayibheli ke alidingi umuntu wetheory lidinga umuntu onomoya ongcwele okay ngoba lithi iBhayibheli labhalwa ngabantu beqhutshwa umoya ongcwele so if you are go to the Bible you must be ube nomoya ongcwele ukuqaqa izinto eyishiwo iBhayibheli you cannot understand the Bible without the Holy Spirit yes ngeke sure awufundi uqede la sizwe sibambe inye ukugcina ne ikubani besithi ubani u30 u30 ngicabanga ukuthi u30 basikakamfundi besifunda yena awuthi yeah beku30 khobazi ila athi ngiyanimema bafowethu nabo dade bethu hayibo iphi manje phalwe dingiseshe la ngoba nami akusiya ke naku la ungafunda u56 58 yeah baba wethu osezulwini baba wethu okuphi osezulwini kusho bani kusho uIsaya uthi uNkulunkulu ubaba wethu osezulwini ye ushembe lo ubani yena ubaba wethu osezulwini nje behlela lapha emhlabeni ngisebusweni bakho uyathanda inceke kaNkulunkulu aliphathe ngobungcwele igama aliphathwe ngobungcwele lelo gama lakho yes
intando yakho mayenziwe lapha emhlabeni njengasezulwini. Yes. Lapho siya khona. Uthi yena ezulwini lapho esiya kuphi? Besiya khona. iBhayibheli bathe labelungu kodwa likhuluma ngokuthi siya ezulwini. Nale ncwadi yabo ithi siya ezulwini. Hayi, uthi lowo owathembisa wona ngoJesu Kristu. Inkosi wathatha wayekusishiya sodwa uyosithumela umoya oyingcwele. uJesu lo uNkulunkulu ukhuluma ngoJesu uthi izulu umbuso wezulu sawuthenjiswa uNkulunkulu ngoJesu. Bese lithi iBhayibheli na uthi uthumela uJesu umoya engcwele. Kusho yena la uthi akayena umoya engcwele lo owathembisa wona ngoJesu Kristu wathi uyakusishiya sodwa uyosithumela umoya oyingcwele. Kusho naye uexpecting akayushiya sodwa. Yes, uthi akayoshiya sodwa. Uyokusithumela umoya ongcwele. Okusho une expect naye. Yabona yokulindela umoya engcwele. Wayithandaza lo baba ekholwa njengokusho kweBhayibheli. Aqhamuka lama lokhuza lama Makedoniya akhona ke manje seqhamuka esehoshembe obani umntu vela dodge estradini azoqala imithetho yakhe. Uyabona? That's why ngathi inkolo kaShembe icult. Ngangasho lo lona ngifunde kahle ngaye. Right. Uma amaNazaretha angashintsha abuyele la. Ngakhulunywa kangcono indaba yesonto lamaNazaretha. Sure. Kodwa mase sanhlathatha ehlathini nje kanje ayikho into esingayikhuluma ngawo. Kuningabo kubi abakwenzayo abaphambene noShembe umqalisi wendlela le yeManazaretha ekuphakameni. Ngcono singakhuluma enye into ingakho uyabona kuningi kanjani engikubhalile kuningabi kodwa ngale ncwadi ngithatha le ncwadi ingakho ngeke ngithi abantu kube bavuma abantu bakaShembe banolaka abantu abakhonza lapha banolaka olunzima kabi uyabona ukuthi badinga umsindisi badinga uJesu akhulula umoya wabo umuntu okhulume naye amukele ukuthi ngithe ngikhuluma ngentanga bese nyakatho uShembe bele kuthiwa kwanibele khona kuthiwa izitolo nakwakhiwe khona imoli kuthiwa kade ubusisa imoli hawu babhala ke bathi uNkulunkulu sengiyabhala ucabo bo akuyena uNkulunkulu uShembe inceke kaNkulunkulu wathi omunye ngiyaqala ukubona umuntu osangane njengawe nakhehle eshokimi. Hayi kusho wena lo umNazaretha kusho intombazana nje encane ithi ngiyaqala ukubona umuntu osangane njengawe nakhehle eLinazaretha kanti inhlonipho ayifundiswa lapha bathi inhlonipho yakho ilapha emilonyeni mawuhlangana nabathobe kabi laba bantu kodwa mthindi uzombona kahle. Hayi mthindi kuvela avuke beyinje bomvu engakubulala kudubule lo abantu la anenje kuthiwa abayifuyi ezinje abayifuyi vela ngithi ya kuningi nje kuningi singakhuluma umuntu ongayifuni nje ngithi nje ivimba abathakathi futhi nje ivimba igebengu leli elethe izinto ebusuku mabafuna ukubamba bathumela abantu ebusuku bazobeka into bethi bese bethi uShembe lethe leyo nto yabona that's why abantu abaningi bathi baphupha uShembe bafakelwa imoya lapha belele yazi baba kunabantu bakhomenta lapha bathi ngelinye ilanga uzoba nenkinga kuyofanele ubuyele ekuphakameni uyocela intethelelo mina ngisaba challenge abakwenze konke abangakwenza mina ngikhonza uzohamba uyocela intethelelo ekuphakameni ngikhonza ingadla ikhathapila umabhoza uJesu waseNazaretha owavuka kwabafileyo ngosuku lwesithathu owehlula amasotsha amaRoma egadile wavuka wemba ngenyawo akho demon njengoba ngigugile nje kudala ngithenjiswa khona labantu bakaShembe ngithembisa ilokhuza ukuthi ngizoba isangoma ngizoba yini ngizohamba ngeke kubo I cannot be a Shembites mina ngeke uShembe futhi noma bangathakatha abaqale phansi ngibanika inkululeko abathakathe begcina bathi mina I am unthakathekebule awusabe ukushaywa izulu ngeke ngishawe izulu ngeke ngishawe lutho I'm protected by the blood of Jesus Christ ngoba uyabona ukuthi inyanga zikuphendula kangaka awusabe uzokushaya izulu ndaba nenyanga lezo inyanga mina izulu ngareverse lishaya inyanga bengishumayela ngoba lento podcast bengishumayela kwenye indawo eNatal one bafona umpungoso ubaba khona bampungoso ukuthi mina ngithuka inyanga bazongishaya ngezulu wathumela izulu inyanga enye elithumela etendeni lami kwala shaya etendeni phezulu kodwa akufanga noyi1 umuntu noma ngifanga ngasala ngihlele esitulweni kwasha izulu hamba la ushaya inhlolo zalo baba savithika yonke into namhlanje ngibingelela noma edlula ngebhasi babumbatha nceke kaNkuluNkulu wayethi ngishaya ngezulu mina akazame nje babona labuyela lo vithi izinto zakhe because I'm preaching gospel here I'm talking ngendaba kaJesu la angikhuluma indaba yami angikhuluma angibathuki mina
mina ngikhuluma into eyifact ofuneka bayibuke ukuthi angibathuki futhi angibaphoxi ilahlekile indaba yabo incwadi yabo nayo yabakhomba ihlule ilahlekile uJesu ushembe wathi uJesu umkhululu ongafiyo bona bathi Jesu namhlanje hayi labo shembe labavale badoje estradini abantwana bakaShembe abangakhonzi ngisho ukonke abangabizwanga uThixo ababizwanga uNkulunkulu abantwana laba bayigijimela nje ngento yasekhaya benza imkhuba yonke ongayicabanga ucabanga ukuthi ungathi uyinkosi uNkulunkulu kodwa usolo ngokuthi urape abantwana hayibo usolo ngalokho phela bakhuluma bathi ulala nezingane zihambe zohlolwa amathuwa zihambe zogana unabantu bakhe abahlolayo ukukhuluma la ku social media la social media lokukhulumayo so unomunye wangifonela umlungu ngazi noma umlungu orobe wayekhuluma wathi hey umkhuluma akasinike evidence uyithatha phi lento yokuthi ushembulala namantombazana amancane akayi ku media naye hamba ifune leyo nto le nanga ucisha ngambuza ngathi awuhambi uyoyibukela le video umkhulu uthi leti ku media manje abayihambe bayishika nami ngiyifunde khona la leti ku media lo muntu wathi hayi sena you need to be professional wangifuna you need to be professional you can't allow that and that and that ngathi umkhulu uthi ukhuluma iqiniso ngizovimba umuntu omdala ukuthi ekhuluma iqiniso angithi mina into ebhaliwe nami ngifunda into ebhaliwe angani mangabhalwa ukuthi rape abantu bayokhuluma abantu ngeke babe professional bayokhuluma abantu imithi sitshela zonke izinto mayingamanga phela let them prove it abayi-attend leyo nto bayisusa basitshele ukuthi lo muntu ngoba kuthiwa akavulelwanga icase why bangamvuleli icase kuthiwa akavulelwa ngoba ayikho evidence ubani uShembe no angeke umvulele ngoba ulwelwa abantu la ngaphakathi kunabantu abamele yena uthi into hey omnye ubaba walwa la ekhuluma ngengane yakhe hayibo la ku media ekhuluma ngengane yakhe la ku media abangenzi kanjalo abantu angithi lento umedia usubuka sonke ingakho mangabe bekhulume ngawe kungenjalo zihlanze khuluma respond uyabona ubonisa ukuthi umsulu manje bona bavele bathi uShembe uzozilwela akekho uNkulunkulu ophindiselayo sure ophindisela kubi ngokubi uNkulunkulu onjani loyo kusho ukuthi uNkulunkulu akaphindiseli okubi hayi uNkulunkulu akaphindisela kubi ngokubi uNkulunkulu ngamkhuluma noma kanjani ngeke usufile kusasa yolokhu phila ngabuza lo mfo ngathi yawo wena uma bengakuthinta nje uzophindisela ngoba lithi iBhayibheli mnika ngapha yini nathi hayi uShembe wasifundisa ukuthi singabe yilima zamanye amadoda uyabezwa nje uyabezwa kusho ukuthi befundiswa ngapha isihlabelelo ngapha kunomuntu obefundisayo futhi lona phela uShembe lo wabo lo unyaza abagijima nalo uyabona uma abantu bangake beyinika isikhathi sokufunda incwadi yabo babuyele emphakathini babatshela iqiniso abantu that my concern lapho nje angilwi noShembe futhi kodwa inkinga ukuthi bathuka uJesu baphatha iBhayibheli bahambe bekhetha la ukuthi uJesu khona bathi Shembe abayeke lento abantu bakaShembe ma indaba uShembe kanandawo labangakhuluma ngaye khona abahlukana neBhayibheli lethu ngoba yena wayelifunda iBhayibheli bazohlukana kanjani nalo mkhulu manje baphikelana uJesu ngoba uShembe la ukuthi uJesu khona uthi Jesu hayi uthi umkhululo ongafiyo kusho Shembe kusho isihlabelelo naso kusho isihlabelelo sabonasi hayibo ole uthi singayivuli le aka Rev Mpanzi izwi lika Jehova le masifuna ukuyi-analyze singayi-analyze ngelinye ilanga simtshele ukuthi wrong la nala udukile ngempela le hayi ngoba ngiyabona kunoJesu nombuso wezulu imini yesabatha kuningi nje so abantu wathi walahla iBhayibheli wafuna ukumisa wena njengoNkulunkulu seyiproblem iqalile lapho izipho zakho mkhulu wanikwa ubaba nganikwa le abantu wanikwa amadoda kwaShembe ngiyawabonga lamadoda ngiyabonga angisizile ukuthi ngithole ulwazi ngisho umndeni wami abefuna ukukhuluma nami nali iBhayibheli futhi umuntu ongakholwa akathule baye ukuthi siyahlulela asihluleli kanti ngithunywe khona ukuthi uPawula ngelilanga kuthiwa wayehamba ngase-Athena edrobheni e-Athena kuthiwa wabona elinye ithempeli alibhaliwe libhala igama likaNkulunkulu kodwa uNkulunkulu abangamazi lithi iBhayibheli wangena phakathi ethempelini wamemeza wathi nabantu base-Athena akazange ahlebe wathi nabantu base-Athena ngiyanibona ukuthi ekuhambeni ngihluleli kwami the ngihlule ngabona nibhaliwe la ethempelini uNkulunkulu ongaziwayo wathi ngiyanishumayeza lowo uNkulunkulu enimkhonzayo kodwa ningamazi ayi
akufihlwa. Hayi mkhulu asivale. Amen. Asivale sobuya siyibone ngelinye ilanga futhi. Bafowethu asicedeni kanjalo isikhathi sesihambile kakhulu. Besa review nayi incwadi kaBaba uIsaiah Shembe. Ningaphatheki kahle bafowethu, ningaphatheki kabi maNazaretha. Nathi siyamaNazaretha bafowethu, ningaphatheki kabi bafowethu. Nathi singamaNazaretha. Nawu baba ngithi ngumNazaretha. Ngumnaziri kaJehova. Yenziwa ngegazi kaJesu. So abangaphatheki kahle abafowethu ke lapho. Abafowethu. So bafowethu ngiyacela ningaphatheki kahle, ningaphatheki kabi. And as well, I'm still opening the platforms to say if you have something to say, please contact me. My number, WhatsApp 0630-680-959. Uma unombuzo, ubhale ngokuhlonipheka laphaya ku-comment. We are going to attend loyo mbuzo lo. And as well, siyacela bafethu support yenu so that sizokhona to keep more and we keep inviting all religions. Sazoba nabo abantu basesayoni, sazoba nabo abantu base-ama-Muslim, sazoba ayikho inkolo engeke question bafethu ningicoleleni. Lento yokuthi abadala bethu bakhulile izinkolo zingaquestionwa, nayo leka Kristu sazoyiquestiona. Exactly. Safuna ukuyiquestiona nayo kaKristu. Kunabantu izikipa zibhalwa obobuso babantu abayibagijima nama-oil abhalwa ubuso babantu. Yonke into nje. So nayo leka Kristu sikhuluma ngoJesu bengekho kuyo. Ayikho inkolo engeke siyiquestion. Umbuzo wami baba uzowuphendula ngelinye ilanga. uJesu angithi uthi amadlozi, uJesu wahlangana wabona uEliya entabeni. Yeah. Wabona noMoses. Ngiyocela next time ongiphendulele lo mbuzo. Exactly. Nawabona baza abafundi bakhe bathi asakheni amadokodo kule ndawo. Chapter 17. And uJesu kwathiwa wakhuluma nabo uJesu. So ngizocela lo mbuzo lo uzophendula kule landelayo. Amen. Bafethu ningakhohlwa ukusubscribe. Let's meet to another episode.